Dadewethu nomani nogogo nomkhulu. Ngiyabingelela mina nguMalusi. Bangazi ngoMalusi Shimora intelligent ku TikTok. Eh ngidabuka la eNdwedwe. Umfowethu bengimbiza umkhaya ngoba vele sisondelene. Ndwedwe noma fumuntu eyodwa. Bafowethu hey isikhathi asisekho. Kodwa ngabe ngiyasho ukuthi ngingumhambi emhlabeni likhona Ikayala ngizongena angenjabulo ahunga okuthandwa yinkosi. Bafowethu uSiqiniseko eh kumina ube umngane ngihlangane naye 2022 sihlangana ku TikTok eh uSiqiniseko ngiyafisa ukukuveza lokho angikaze ngimezwe abantu bekukhuluma ngicela ukukhuluma lokhu ngoba abantu abakaze bakukhulume lokhu ukuthi uSiqiniseko efika kumaskandi noma kuTikTok ubengakhulumi ngabanye abaculi ubezikhulumela ngomgqumeni nje kuphela bazofakaza abakwaziyo 2022 esebenza eCheckers ngaleso sikhathi benginga-understand lento yaTikTok I think wena ma-followers ako-2000 nanginawo 100 kanti ngimbuza ukuthi le nto yenziwa kanjani ngiyayithanda le nto wangifundisa le nto le ka-TikTok Sahamba ke sahamba ngokukhula ke kumsebenzi wakhe necontent yakhe wagcina esehlaziya ecelwa abantu abantu abafaka usiqiniseko kulento kaMaskandi ngicela ukukuveza lokhu usiqiniseko wayikhulumela ngomgqumeni ethi akekho umculi owakwaba khona noyoba khona owakwafana nomgqumeni nami futhi bengimvumela so wase abantu bethi ke hlaziya kanti ngesikhathi ehlengena kulento yokuhlaziya uMaskandi kuzovelela umculo njengomthandeni Ngiyakhumbula efundisa abafowethu ama Red Nation ebafundisa eh, lento ka online kwakunzima kuxatshwana bethi ayisebenzi lento ama views awanyuki ebathethisa usiqiniseka ubengancengike yabona nje ubethi mekwathi mele kahle ah selibhubhile la selizobhubha la athi kusho mina usidikadika sinjengesinene sedikazi Ngisho kanjalo. Ethi ufakazi onyoko. Cha bafowethu sengidle kakhulu. Kodwa bafowethu ngifisa ukuvalelisa mngani wami sihlanganile nawe saphila. Kuningi besikuplana nawe mfowethu. Wazi wakhala bathi hey malusi mfethu uyazi thina sinengqondo uNkulunkulu usincisha imali. Abantu abangenangqondo uNkulunkulu ubapha imali. Uyazi ukuthi mina ukube mina nginemali ngabe ziningi izinto engizenzayo hayi mfowethu lala ngoxolo mfowethu imina lo ushimora ebebavale eThekwini ngesikhathi ubavale eGoli wena hayi kulungile baphela.